Lalelwa ngiyakubingelela kuphina kuplatform khona lomuso njengamanje. Ngiyacela uma uthi le video uyibuka usaround izingane ungayidlali. Ilinde ize uyi-download efonini yakho uma uthi ubuyibuka kwi-TV lende izingane zizilale ebese uyakwazi ukuthi uyidlale. Isizathu salokho i-protector ingqondo yezingane ngoba ke ikhuluma ngocansi kakhulu. Cela ukuthi wenze njalo ke wenze sure ukuthi uyasubscribe, uyalike ubese ivideo iyaqala. Ngaphambi kokuba ivideo iqale ngicela ukuthi wenze sure ukuthi uyakulalela lokhu engizokusho. Uma ususubscribe-ile uyayilinda ivideo izophela ebese uyakhomenta ngengqondo yakho noma ukhommente wena ukuthi iyiphi into odinga usizo kuyona noma into obona ukuthi mhlambe wena ize ikusiza mangabe ubhekene nesimo esifana nalesi. Cela wenze sure mntana esekhaya ukuthi mina nawe sihlangana kwi-comment section na ivideo ithokozela. Ladies, ngike ngayikhuluma lento before and ngizoyikhuluma namanje because kusakhona abantu besifazane abasafika ku WhatsApp wami bathi mina ngichami, mina ngisanayo imizwa. Umfana noma angakubhebha kangakanani, umfana noma angafenda amakhona amangakanani, umfana noma ngaba nepipi eliyisigaxa kangakanani, if wena umuntu wesifazane umzimba wakho awuwazi and also nokuchama kwakho awazi uchanyiswa yini, ukufenda kumfana ngekusebenza. Kubalulekile sithandwa sami ukuzazi ukuthi uchanyiswa yini. Ngizokwenzela isibonelo. Uyabona mina ngiyazazi ukuthi ngichanyiswa iromance. Umfana nje mawukuthi ungikhotha kahle umqala ehle ayezansi ayokhotha inkomo o makumele ukuthi ngikhipha amanzi phecelezi sithi ukusikwetha ngomunwe mina. Yabona le mayo enkope kahle nje enkope ngendlela ekotshwa ngayo enkopa kamnandi ngiyazi ukuthi lokho kuzongichamisa. Lokho kwepipi ku very range ukuthi ngingachama ngichanyiswe yipipi. And it's okay, ngiya-enjoya mangichamile ngizochama, but and also mina ipipi mangabe fanele lihambisana nokuthi umfana uya-multitasker, ungiqabula emqaleni while engifenda uyaphefumula uyakhuluma then ngizochama, but ipipi nje lilodwa alingichamisi. Wena ke ntombo njengoba mina ngikutshela ngami, uyazazi yini wena ukuthi uchanyiswa yini? Iyekeni lento yokuthi nithi mina indoda yami ayingichamisi, mina lo mfana engangijona akangichamisi, mina empilweni yami angazi ngichame, abafana abangichamisi noma akazi. Mawukuthi uthi abafana abakuchamisi kushuthi phela wena fanele kuyoba i-lesbian. Jola namanye amantombazana akuyena umfana noma irresponsibility yomfana ukuthi akuchamise, uwena ozokwenza ukuthi uchame. Enye into ngeke uzuchame mangabe umfana uphe kwakho ucabanga ukuthi imali awunayo, ucabanga imali yogibela, ucabanga inkinga, ucabanga ngeke uzuchame if wena umfana ungaphe kwakho ufuna ukukhala, ufuna ukukhayisa. Nganenzela la ivideo ngelinye ilanga nganitshela ngathi lalela ipipi mawufuna ukuchama, lalela indoda, lalela i-emotion ye-commotion eyenzeka embedeni. If wena he ngeke uzuchame ntombo ngoba awulaleli ipipi indlela elislepha ngayo, indlela elenza ngayo, indlela elingena ngayo. Nolokhu nje nathi hayi mina angichami, hayi mina akangichamisi. Usazoqhubeka ukungilalela ungichame noma uchanyiswe, awu-check ukuthi uyangifollowa yini ngoba uzomcinga ungangitholi. And also u-check ukuthi usuyilikeile yini ivideo. Enye into engizontshela wena ngisakhumbula, ungezi mina ku WhatsApp uthi ngikusendele ivideo ngiyakublock ngoba uWhatsApp wami webusiness. Ngeke ngifike ngikwenzele ivideo la ku social media bese uzoza ku WhatsApp uzothi angikusendele leyo video. Akwenzeki lokho. Ake siqhubekeni ke bosisi nokuchama. Sithanda sami, ngiyazi ukuthi nina ngokwenu abanye benabafeba gilimanga, abanye benu ninezingane nga5 ningashadile, but mangabe ngithi mina kunina hlala uwedwa ke uzithinte wena, ke uyichamise wena uwedwa ngaphandle komfana, khani uzobona ukuthi yini echamisayo yini echazayo. Nivele nithi isono kwasho kucuma kwavutha abalangabi leyo nto ibiza ipoki ulala nesilwane kwasho kucuma vutha amalanga, which mina ngini understand kanti ngeke wena ungayiphupha izilwane uqeda ukuzenza bese uphupha udliwa izilwane ngoba nina nihambi nemfuleni niyogeza. Kuyagezwa, ugeze ichitho, ugeze izipirithi zalabafana osuku uginqika nabo.
kuyangenwe olwandle, ungene olwandle uze uthi kuyahanjiwa kuyiwe olwandle nekhandlela uyoliphosa lapha phakathi ukhuleke uthandazele zonke izichitho nayo yonke into. Wena ngoba ukwenzi lokho awuthandaze awungene olwandle awungene emanzini impophoma nina nihambe anenzi lutho ngeke ke wena ungaphuphi wena ulala nezipoki ulala nezilwane thina sikuphuphi lokho kodwa siyakwenza. You understand? Wena ngeke yazi nina into efika ingicasule ngani khani uzoyiphilela ilife yakho uenjoye ufuna ukwenza ngathi kunesono esikhulu kunesinye isono. Uyabona nje ubulala nabafana ungashadile njengoba uklipitile unezingane nga5 ngoba bahlukene sithando sami yisona kwayileso. So ke for you to enjoy kuyizono awuke uzame uthi coopering yourself uyikope. If kumele uthenge toys mina ngine website. I-website yami www.cookingwithnonsi.com. Uye kwi-website yami ama product ami akhona kwi-website ama toys okuzenza uzofica imino yokuyikopa uzofica ama vibrator uzofica amapipi ngidayisa kwasani. Uyangizwa ukuthi ngithini mawukhuluma ngocansi uthi nontsikelelo oncumalo zwide mkhatsho sothondose mthondo khalithusi mthondo omnandi kwabawudlayo angibanga nomthondo mina ngoba ngaba owesifazane but ngaba namaleba alebekayo nawo amnandi kwabawaqhothayo. Uyangizwa ukuthi ngithini ngeke ngifike ngikutshelela ngocansi ngikubonise ngocansi ngiphinde ngingabi nayo into engakusiza. Hamba ke sisi uye lapha it's not about ukudayisela ama toys. It's about ukukusiza ngoba nifika ku WhatsApp niqale eninge ngintshele ngithi mina ungayisend voice note ende ungichazele ngenkinga zakho angiyenzi consultation ungangisendeli ukuthi wena unenkinga ya 1940 Ntombo wena mawufika lapha ku WhatsApp ufika ngicela itiye nonsi lokuhlina umsunu ngicela itiye lemizwa ngicela isyrup you understand but abanye benuke nifike niqale nibhale ama paragraph and kungeke kungiphathe kabuhlungu ukuthi sengimemeze kangaka ngakhuluma kangaka nani khona umuntu othena akachami namanje khona umuntu osathi akanayo imizwa nali itiye lami lemizwa iQueen's Tea ubhebheka kamnandini ngine Queen's Tea i130 ngibe nedosha idosha lethu silibiza ngeactivator lona li160 idosha yabama ukuthi ihepha uyithandi ufuna okwesingisi sinalo nelamadoda likhona nelamadoda idosha uthatha ukapuna leli dosha lami uqapune uthi ebese ugcoba la emsunwini ugcobelana kuyimbobo la kuzongena khona ipipi angakhothi kumpana mawugcobile uyabona iactivator ingakhibiza ngeactivator ikwenza ukuthi umfuna umfana ukuthi fuqu nomsunu iyakuvusela. Also natural herbs akho side effect lafana nokuthi uphuza igreen tea ubilisa amanzi uthatha itea bag ulifaka enkomshini ufaka amanzi ntombo bese usukulinda bese uyaphuza. Uyangizwa ukuthi ngithini ekseni bese uyiphuzela amanzi mina imizwa yakho uzoyizwa umfana mayithinta kuzothi bra eyokuchama iproduct ayiqhamuke nepipi uwe okumele wazi umzimba wakho ukuze uzokwazi ukuchama ntombo. Ngiphinde futhi ngikukhumbuze buka amanye amavideo amadala hlala ungifollow ubuka amanye amavideo amadala ungilinde futhi ngisazoqhubeka nginitshele angeke ngize ngikhathale ngifuna nibhebhane kahle ngifuna enjoy ucansi ungenzeli umfana enye into sana sami ebalekile kwi relationship ukuthi uzochama discussa ucansi nomuntu wakho maybe kuzomela nginenzele ivideo ehlukile engizochaza ngichazisise kuyo ngokuthi ngeke ube kwi relationship ningakhulumi nomuntu wakho ngocansi. Angithi abanye bena abangafundile ngizosho kanjalo kunabanye odomoroza lana abavele bethi amanyala lawe ngakhuluma ka social media but uhlala la zonke izinsuku azolalela ama video ami akuwona amanyala mawukuthi nisakwazi ukuthi nenze the fact ukuthi mangabe nenza nina emzimbeni insecure ngomzimba wakho bese ucisha ugesi bese uthi amanyala lawa khona ke wangibhalela nje ne paragraph engenasidingo ende engitshela ukuthi ayivumelekile lento ka Facebook kwasho kwacimo kavusa amalangabi nabazali nabantu abadala ngathi ayibonge inhliziyo nangoke bakwethu ngathi nangoke engidzakelwa sana zami zabe sifazane yazi umzimba wakho yazi khona abantu abachanyiswa iromance ochanyiswa nje ukuthi yingakho kunani ama lesbians ahlukahlukene khona ama lesbians angafakani pipi angathingi mathoyizi bayakhothana bamuncane achame kungenzeka nawe ukuthi unaleyo nto emzimbeni wakho ukuthi ufuna upartner wakho lo wendoda akumunci akukhothe akuqabula indlebe akhulume lokho kuyachamisa njengoba ngikutshela ukuthi nami ukufakwa ipipi akungichamisi however i-emotion nokwenza kwagayi nesound kagayi yiyo engenza ngichame yize ipipi liphakathi but ngisuke ngachanyiswa ipipi kukhona abachanyiswa ipipi
lokho kokuthi umfana makuwukuthi uyakufenda up and down, left and right, indlela akufenda ngayo ikwenza ukuthi uthinteke lapha ubhontshisi uchame. But ziningi izinto ezichamisayo njengomuntu wesifazane. Asizeni kwamatiyeni ke le ngithe 130 rand elemizwa. Ngibe netiye labafazi lika 250, leli ama Tipex awu 10, uphuza iTipex elilodwa njalo uzwaqede wonke. Awumnika ubest friend wakhe awu 5 na uphuza awu 5, cha share ngoba li treatment. Li clean discharge, liklina iphunga ngaphansi, mawukuthi une stamp esiphuma lapha ngaphansi, nathi iwom cleansing. Mawukuthi ushawa imonopause usuqala kuba dry lapha ngaphansi, imonopause iqhamuka nezinto eziningi. Trust it yelami, unama period pains, ngisho umntwana ka 15 years ophethwe isilumo, ofayo isilumo. Sana sami nali itiye only 250 rand. Uyangeza mina ukuthi ngithini? 250 ntombo. Uphuze namanzi ke. Sana sami ayikho ke into nginane syrup. I-syrup also ivusela imizimba. If awukuthandi konke lokhu, thatha i-syrup i-170 rand, ukha nje ispoon ubilisa amanzi akho, ukha ispoon ngisho ungayifaka etiyeni, wenza itiye lakho, ufake i-syrup, ufake emanzini. Inamba yami 081 729 3262. Ungangifoneli ungithexele 081 729